Namhlanje kuhlangana iminyaka engamashumi amabili kwaba nomshado owawuseRobben Island Museum nokuwumshado owawuhlelwe nguMnyango wezasekhaya. Ziyishumi nesishiyagalolunye Izithandani ezibophe ifindo likasofa silahlane kulendawo. Bekuphithizela esontweni Garrison Church eliseRobben Island njengoba izithandani eziyishumi nesishiyagalolunye zikhethe le ndawo kuyobopha ifindo likasofa silahlane. These weddings that are hosted at the Robben Island are hosted on the 14th of February, which was on the same day he proposed to me. Kube nezinye izithandani ezibophe ifindo likasofa silahlane ezikhethekile. Zithole isitifiketi somshado sohlobo lweBraille okokuqala emlandweni noMnyango wezasekhaya kulelizwe. I'm really honored that the department has gone this far to actually get us a Braille certificate, because I've never dreamed in my whole life that I would have a Braille certificate when I can actually read a legal document in the language, as I can put it, that I know. Man. We have got lots of things to celebrate today. It's the 20th anniversary of this type of Valentine marriages taking place on Robben Island, this iconic place. Ngesikhathi abanye beneliswa izimbali noshokoledi ngosuku lwezithandani iValentine, ezinye izithandani zezikhethele ukuthi zenze umshado ngokuhlanganyela endaweni engejwayelekile. Kunyaka odlule kwabonakala okokuqala abathandana bewubulili obufanayo bebopha ifindo likasofa silahlane kulendawo.